uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu sibemukele kade bengekho emkhonzweni yasekuseni khona sebefikile abakade bengekho sebakhona-ke nasebehambile inkosi lishilo ukuthi khona abazohamba ingakho sikhulekele nomkhuleko kodwa-ke siyabonga abanye baraphothile siyambonga uNkulunkulu ukuthi bafikile nawe okhona manje siyabonga uNkulunkulu singena-ke enkonzweni yethu yesibili sizokhuluma kuyo ngizokhumbula ifili yethu ithi usuku lwenkosi ngokubuthanela kwethu kuyo usuku lwenkosi i-second coming kuyaba kwesibili sesiyakwazi-ke ukuthi uzobuya kanjani uyobuyela kuphi afike emhlabathini ungakazi nyathele umuntu anyathele vulele isigodi esikhulu lapho siyohlala khona sibuse nenkosi iminyaka 1000 ithizwe lenkosi-ke sobe singabapristi bakhe ngaleso sikhathi sobe sinemizimba efana neyakhe ngaleso sikhathi sawukhumbula umzimba wakhe ngesikhathi evukile ethuneni efika abafundi bevala umnyango bevale zonke izinto wangena okuyongena mayisengenile bathi ningathuka mzona ithonga bathi ngekhani ukudla bamnikeza ukudla wadla asizwe ukuthi bakhompleyini bathi siyakhona ukudla esiswini ngoba wena isidumbu sakho siwumoya kodwa futhi ungenile ngalesi sidumbu abasibona siyinyama okudongela siphukanga amathambo imizimba-ke sizokusa sinayo ku-1000 years esithuma la efuna ukusithuma khona emhlabeni wonke uma uzokhumbula ngesikhathi sokuqala o-Abrahama kufikile lo sikwenzeka izinto sizobe sihamba kanjalo-ke nathi akuthuma athambweni loyamusa vele ungene ekuvaleni singaphakathi sibe sihlezi lapho ubuyele enhle eJerusalema ngasekho Jerusalema nasokuyisigodi esikhulu impilo-ke sizoyiphila for 1000 years bese kuyahlulelwa-ke njengoba ngishilo siyambonga uNkulunkulu kakhulu konke lokhu kuyisambulo angithuse engqondweni yami isambulo mawusifundisisa ukhulekile wathandaza bathi incwadi ejulile ayijulile ilula lencwadi uma uyifunda unomnikazi wayo echazela yona ilula ngendlela emangalisayo nokho-ke sizoqhubekela phambili-ke ngaphandle kokuchitha isikhathi ngeke ngisacula ngicela ukuthi ngikhulekele izwi bese sihlala phezu kwendaba uJesu Kristu Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, siyacela ukhulume ngezwi lakho, silalele, nami ngihlale phansi usebenzise lo mzimba, ngizwe indaba ezimnandi ezivela ezulwini, usitshela Nkosi konke okuzokwenzeka ukuze singanyakaziswa, singahlukunyiswa, ngoba siphile esikhathini esinzima kakhulu. Sathane ufuna bakhe, ufuna oshada kwesikogweni. Ucabanga ukuthi awusitshelile manje ukuthi sesiyazi sisuke ezulwini kanye nayo. Phela thina sikhohliwe imikhohliwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu uba nathi busisele inkonzo kuJesu Kristu inkosi. Amen. Thessalonica wesibili chapter 2 verse 1. Thessalonica wesibili chapter 2 verse 1. Sizochaza-ke ukubuthanela kuye wasesikhulumile ngosuku lwakhe uthi ku-verse 1 kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu Jesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo. Verse 2 ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela lithi sengathi usuku lukaKristu selufikile. Angabikho umuntu omkhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba lokufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulo umuntu ongenamthetho indodana yokulahla omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azihlalise ethempelini likaNkulunkulu elishaya uNkulunkulu. Sibonile kwenzeka kule nyanga edlule nakuyo le
ukuthi abantu banyakaziswe, lithi lelizwi masinganyakaziswa engqondweni, lingethuswa noma ngomoya noma ngezwi. Liyangimangalisa amafishi noma ngencwadi ngokungathi vela lithi. Into eyenzeka singayifanisa nencwadi noma-ke ngezwi, kugcwalele social media kwacaca ukuthi cha ngeke ibandla liyafika. Ngalibona-ke nezinga lokubhuka ekhaya lezwi labantu abafuna ukuvuma izilonda ngekuthela. Laphakama izinga, ngasho ngathi madoda abantu bayakusaba ukuva. Kodwa khona into engifuna ukuthi ngiyicacisele bafowethu siyazi. Ukusindiswa is a process. Uma usindiswa, azisali zonke izinto ngesikhathi esisodwa. So manje ngasali ngesikhathi esisodwa, ake ngiyakalise ngendaba yomjovo. Uma ufika umzali wakho uyingane wena uqomile noma uqomile, akushaya ukuthi hlukana nalo mbani, yahlukana. Kodwa uzoyithenda sengathi into efanayo-ke leniyenzayo, ngivuma izolo ngoba umthatha 23 usula, sizobe isaphila kuwe lezi zolo singahlukene nazo. Yabona loo nto leyo. So anizuhlithwa niphukile ngoba awuhlukene nesono. Uma usibhala phansi isono, yazi ukuthi engqondweni yakho usuzivumile uNkulunkulu yabona. Hlukana phela nazo. Kodwa khona lezi ezingaveli ziphele njengezothaka. It takes time ukuphuma uthando lomuntu. Angithi? Mayeke kutshela ukuthi obukha manje usha u23 masamfuna ngempela. Masamthanda. Ingasekho imizwa yakhe. Athi yabona ukuthi awusaphitheki. So asikuphenge bafowethu singathuso 23 no 24 September. Sibukhe ngoba sifuna uNkulunkulu. Uzokusiza uNkulunkulu asha u23 no 24. Usuhlukene naso kodwa kube ngezi ukwenzeka lutho ngo 23 no 24. Ngoba into ezokwenzeka ukuthi uma udlula 23 no 24 bese ubuyele emuva ezonwele. Yabona lo ndaba. Ya asiphile iqiniso singaphili amanga futhi singazikhohlisi thina. Ngoba uzikhohlisa wena inkinga-ke leyo. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu abonile laba abenze njalo. Kodwa thandazela ukuthi ube serious ngakho uNkulunkulu akusize uhlukane nesono. Ekuseni-ke enkonzweni yokuqala sikhulume kakhulu-ke ngokufika kwenkosi, second coming yakhe. Njengamanje sizokhuluma ngokubuthanela kuyo, ukuthi ukubuthanela kuyo kungukwenzayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuthanela kuye siyathola ngoba seThesalonika bokuqala chapter 4 verse 15 kuya ku-18. Othi-ke ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi. Mhlawumbe ngingaqhubeka ngiphawula ukuthi leli zwi lijwayele ukufundwa abefundisi uma bengcwaba. Kanti akulona izwi lo, yebo balisebenzise emngcwabeni, kodwa izwi ofuna silikhulume kukuhle kunje khona lizongani lizongena ngoba lingeni limele ushonelwe nabantu baphendukele lapho bethi uzobona umzimba lo sengathi kusasa uyeke. Ngakho-ke sikusho kini ngezwi lenkosi. Bamba sikusho ngani ngezwi lenkosi, hhayi ngezambulo, hhayi ngokuthi uJesu uthe kimi, kodwa sikusho ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyukubandulela ngempela abalele. Ngokuba inkosi uqobe yakwehla ezulwini ngezwi lenhlokolo, ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayavuka kuqala. Khona thina esisekhona sisasele siyahlwithwa kanye nabo emafwini, sihlangabeza inkosi emoyeni. Kanjalo-ke siyakuba nayo inkosi njalo. Ngakho-ke duduzanani ngalawo mazwi. So-ke uma uqale ngale verse 13 ichaza ukuthi akufanele sikhale njengabanye uma kuwumuntu oshonile, ngoba siyazi thina ukuthi yini uNkulunkulu akasibekeleyo. Ngakho-ke thina sisekhona
sisaphila. Uma kungafika i-rapture manje asinakubandulela baleleyo, meaning kuzovuka basemathuneni eqala thina kusenjengoba sinje. Mase bevukile besilinde la emafwini bese siyaguqulwa thina okubolayo kuginga okungaboli, njengoba esho ku-chapter 5 kwabaseKorinte ukuthi umidokotho udilizo sinesakhiwo ezulwini esingenziwanga ngezandla. Ngithanda mayesethi kumpostoli Pawuli siyabubula ukuba selakaniswe sembathiswe ukuba singathi funyanwe sihambaze, ngoba uzofunyana uhambaze phela lo mzimba lo uma uwa noma ngathi uma uguqulwa awuzuguquleka ngoba awukho ngaphezulu okufanele mayiguquka inyama igwinywe yilokho ngaphezulu esingakuboni njengamanje kodwa okuyovela ngalelo langa. Yingakho Roma 8:18 lithi inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwamuka kithi. So kune-glory umntwana kaNkulunkulu akanayo engabonakali njengamanje, kodwa inhlupheko esinazo zingakwenza ilahle leyo glory, but leyo glory izokwambulwa ngoba lukhona usuku lokuthi yambulwe. And mayisiyambuliwe umhlaba uzojabula, yonke indawo izojabula, lithi izwi lenkosi khona lapho ngoba konke okudaliweyo kuyabubula, kububulele ukuthi kufike usuku lokwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu, ngoba lukhona lona lolo usuku liyeza. Athi uPetro mayibhala ngoba umoya kaNkulunkulu akusikho ukuthi inkosi ilibele, kodwa ifuna sonke sisindiswe, ifuna sonke kungabibikho salama. So akusikho ngempela izinto ukuthi bekhona usalama. Khona namhlanje kithina sonke esilapha akekho ozilandulela. Wonke umuntu okhona sengithumelile nje le nkonzo njalo ngithi mangiqala nje ngihlala ngisuka la mangiqeda ukukhuleka ngoNkulunkulu mangibona ngithofa ifoni bazothi ngihambisa inkonzo ngaleso sikhathi ngoba bakhona bayilindile abebefisa ukuza la kodwa bakwazanga. So khona bayithola isashisi emhlawumbe yamanje sebeyiqedile noma babheke kuyiqedele sebezolindela le kufuneka before ngihambe ngibe ngiyifaka futhi ngoba bayilindele abantu aba-over 10,000 bancane kabi thina. So kufanele saziwe ukuthi uma uJesu efike ezosilanda thina sinjani silungile, kodwa okufayo nenyama le izogingwa ukuphila, kodwa kuzovuka kuqala abalele njengoba kwenzeka ngesikhathi ufa inkosi uJesu. Yazi kwenzakala ukufa inkosi uJesu ngesikhathi kufa uJesu kwanyanga impazana zamumhlaba kwaqhekezela amathuna ababesemathuneni bavuka. Aniyazi lo ndaba asasesivulana khona bangayazi seniyayazi manje kodwa ngikuze ngiyayazi ngathi abantu ngingabantu ngempela mina niyabona wena ndiguqulo asibheke ngoba nisemqoka nayo lethinta le ndaba kancane Matthew chapter 27 ngizodlula nje kulona kodwa lethinta indaba efana naleyo kuvuka ukuthi asinakubandulela abaleleyo. Uthi ke verse 50 Matthew 27 uJesu wabe wamemeza ngezwi elikhulu wami, bheka isithembu sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Ngokufa kukaJesu bavuka. Kwakuyisimbolo ukuthi ukufa kwenkosi uJesu kuzozivusa emathuneni ethu okufa, amathuneni ethu kamoya, ngoba njengoba ngishilo ekuqaleni umuntu ophila esonweni ufile kwelikamoya. So ukufa kwenkosi uJesu kwakhitheka igazi kwakuzovuka thina. So ke kwenzeka-ke practically kwenzeka ngaleso sikhathi. Yindaba kwenzeka ngiyasemphuma eceleni kancane kwenzeka ngoba akekho umuntu owayezulwini njengoba izwi lithi John 14:6 uJesu ngiyindlela neqiniso nokuphila, akhona oyedwa ozakufaka ngaphandle kwakhe. Akekho umuntu owayezulwini ukuthi kuhanjwa ngoJesu, nalo wayayo wabuya ezulwini
Niyamazi ukuthi ubani? U-Eliya walanda inqola yamanzi yahamba nayo. Mawufunda lapho kuMalaki uyabuya u-Eliya ezoba uJohane uMbhapatisi ngoba u-Eliya wayengafanga. eBhekuni 9:27 kumiselwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kwahlula. So akekho ozoyesukwini ngaphandle kaJesu. Why u-Eliya wabuya ngokwengahambanga noJesu? Niyayizwa lonto? Niyakholwa ukuthi u-Eliya uJohane uMbhapatisi bazothi cha. uMalaki chapter 4:5 ifaka isikole ukuthi mangikhuluma into angifuni ukuyikhuluma ngayisekeli Yesu ngoba kunalabo abantu la ku social media abangigxekayo. Ngifuna bangigxeke kahle ngikhulumise ngoba mangikhuluma ngizwi ngivula ithuba bazongigxeka ngisakwazi ukuphendula. So ngivula uMalaki chapter 4:5 isitolo sithi ukubuya komprofethi u-Eliya. Bhekani ngiyakuthuma kini u-Eliya umprofethi lungakafiki usuku kaJehova uthando lwesabekayo uyakuphendulela inhliziyo zawuyise kubantwana nezinhliziyo zabantwana boyise funa ngifike ngishaye izwi lesiqalekiso. Usuzwile uzobuya umprofethi wabuya-ke Matthew chapter 11:14. Matthew chapter 11:14 wabuya wakonfirma uJesu. Matthew chapter 11:14 noma 17:11 angingasakholwa kahle ukuthi 17:11 agijima phela amehlo ami. Okay, asibona 17 Matthew 17:11 siqala ku-verse 10. Bambuza abafundi bathi pho basholana ababhali ukuthi u-Eliya umele ukufika kuqala na? Verse 11 waphendula wathi ngempela u-Eliya uyeza uyakubuyisela konke, kepha ngithi kini u-Eliya sewafika abamazanga nokho kodwa benza kuye abakuthandayo kanjalo nendodana yomuntu yakuhlushwa yibo. Khona abafundi bayaqonda ukuba bekhuluma kubo uJohane uMbhapatisi. So uJohane uMbhapatisi u-Eliya wahamba ezulwini ngenqola yomlilo uya esezohamba phambi kaJesu ezolungisa indlela ngoba kufanele kube khona umuntu ohamba phambi kaJesu azothi uyezwe emva kwami angafanele nokuphatha intambo zesicathulo sakhe. Uyazi ukuthi noma esehamba emhlabeni kukhona ohamba phambi kwakhe, kukhona ohamba phambi kwakhe, ohamba washumayela uJudas Iskariyoti wathi uJuda uyeza ngifike ngamkhaphela sengizivulele ngiza la uyeza uyangilandela la ihamba khona inyosi lwesiZulu. Inyosi yini imbobo bakhanga inkosi ukhanga inyosi phambili isiqephuzi. Jesu njalo ezofika emhlabeni kwabo elizulwini wazoba uJohane uMbhapatisi asidlulele bendlula nje ngekwakhiwa ngoba kudlula mayivakhiwe. Sikhuluma-ke la ngokuhlwitha ukuthi kabalele cha bengilapha ekuthenini kwaqhekezeka amathumba abangcwele benze njani abulele. Sengishiye phakathi sengivalile uMathewu 27:52 sengiyakhumbula sengiyilahla le nto leyo. So-ke bhekane verse 51 isimo sethempeli sadabwa kabili kusukela phezulu zifike phansi. Umhlaba wazamazama amadwala aphekezela, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. So o-Abrahama lento yesicebi noLazaro iqiniso. Abrahama wayeseparadise elisemhlabathini, akekho wayezulwini. Jesu yena oqala indlela neqiniso ngoba noJohane uMbhapatisi waye-Eliya kwadinga ukuthi abuye azolala la afe aye eparadise elisemhlabathini. uJesu ngesikhathi efa wafika ukuvuleka amathuna. Lalela ukuthi verse 53 baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabanini. So ngesikhathi efa inyanga zamathuna avuleka baphila abangaphuma emathuneni kodwa emva kokuvuka kwakhe. Yakhumbula emva kokuvuka kwakhe nampo Maria bemfuna ethuneni babeqeda ukusebenza
kusePhasikeni mabeqeda uma Maria ebuza lezi zinto uthuphi nimbekeni mayijika uzwa othi Maria bese yajika acabanga ukuthi umphathi wensini kanti uJesu akamboka uthi umbekephi aphinde athi Maria indlela asho ngayo bese no uyimpela agijima ethi umama Jesu mangithithi angakayi kubaba why ngakayi kubaba angakuthi ngivukile ngosuku lwesithathu ngiphethe ithuphezo ngesiboko like ngesikhathi uJesu waya eHades ngesikhathi uJesu waya eparadise esemhlabathini wayolanda abangcwele Abraham bonke so njengoba evuka edlula la kunina udlula uthi ungangithithi ngoba ngingakayi kubaba ukuthi wayengaboni ehamba nokuqala yolisubmithalisa ethi baba namba senguyela same day ngalelo langa siyabuza ezemhlabeni ufika abafundi bevali kuyangena uthi Thomas uzongithinta uthi awukhona ube ngafuni ukuthinta ekuseni okube ngakafiki kubaba manje kuyababa siyafuna ukuthinta ezulwini kuseduze yabona seduze kanjani ekuseni uJesu uthi ngangithinta ntambama senguyile lento ukuthi emathuneni lokuthi uhambe kahle isikhonzele dala ungafika lapha nisebenzela khona sithatha size wakhoda ukuthi kade semhlabeni la sithi uhambe kahle beyidlozelile khona yonke lo mdakekho uJesu uhambe ekuseni kubengeke athi afike ezulwini ajike usho ukuthi wafika wahlala nje kwakuhle komnandi kambaba wakuwe ngendlela okuseduze naye so bafowethu asimkhonzile sithola ngize ngifikela ngikhuluma ngemizimba emihle wangena odongeni wafuna ukudla abakubonanga ukudla ukuthi umzimba wakho umoya kodwa uwona lo moya ozobona amathumbu phakathi umzimba esogijima ngayo kulo 1000 years singabapriesti bakhe esithuma la ethanda ukusithuma khona ngithi ke manje ngifanisa ngilinganisa ufana nokumele ubaba uRamaphosa lapha ukhona eSouth Africa yonke ngoba khona ama-ministers abo khona ama-MEC kuma-province so naso besebenza kanjalo uthunywa hambe lapha hamba kuyamamuzi hambe lapha ukwenza ukuthi nokuthi ngoba sibe sithunywa senza inkolo sesimoya kodwa sifike kubantu siyinyama ngoba phela kufanele umuntu namehlo enyama kufanele abone inyama kodwa uzofika wena ukusuka lapha umoya niyabona ukuthi uNkulunkulu usihlele izinto ezinjani bese zilalela uSathane jathuniswa isono lesikhashana hawu kahle mafuthu lesikhashana le uzophila ingona phakathi uphila impilo emnandi hayi lesikhatheni uSathane sitwane nesono bengimtshela nje ngidlula ngeziwa la ukuthi cha uJesu wayesibogweni eyolanda abantu ababoshiwe obashumayeza kade khamba uJudas kalo phambili wafika emhlabeni kwaba uJohn uMbhaphathizi phambili ukhona kufanele ahambe phambili ahamba yothukeza kufanele ukuthi intambo zakhe phendukani lokusefikile baphendukake no asibuyeke size kwi-rapture so kwi-rapture abaleke bazovuka kuqala lithi leli zingeke sibanduleke mabevuka bengenakho ukubona sizobe singababoni bewumoya bese besilinde umafuni bese siyaguquka thina masiqeda ukuguquka ingubo zethu ziyosala kodwa imizimba yobingeka ubiza ukuguquka ngokuphazima kweso sihlangane nabo mafuni wayo mafuni if umfunda amahubo 104 verse 3 lithi wenza amafa bengqola yakho if message wasezulwini mawuthanda messages ubm wasezulwini mawuthanda ubm ngoba kuthiwa uNkulunkulu uhamba ngefu ehamba nabantwana bakwa-Israyeli wayeyifu emini insika yomlilo ebusuku so if indlela yakhe noJesu esenyuka okokugcina esephilile elokhu evakasha kulo 40 days kade evukile wahamba waseyabuya esilokhu evakasha esehamba kokugcina nakho ukhamile yozithi madoda aseGalile nimeleni niqokozele ezulwini uJesu wena umbonisa usifakele ubuya ngendlela efanayo uyobuya ngefu wahamba ngefu so hamba ngefu nathi so lisho njalo izinto enkosi kangiphindele ngithi sikuvesi 16 ngokuba inkosi uqobo yokwehla ezulwini ngezi lenhlokomo nemphimbo lengilo senkulu obengakafiki lapho
kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyokubanduleka abaleke sengicacisile ngokuba inkosi uqobo iyawuthi ezulwini ngezwi lenhloko ngephimbo lengilosi. So into ezokwenzeka njengoba ethi uJesu akasazi isikhathi akalwazi ihora akazi lutho uyozwa ngenhlobo uyozwa ngezwi lengilosi uyozwa ngenhloko enkulu ukuthi yebo ambolanda abantu bakhe emhlabeni. Esinye sezizathu esidala ukuthi inkosi uJesu ingazi yilesi uJesu ubondile nathi ngoba wasifela esiphambana. So ukubonda kwakhe kumbeka ekuthenini ngizolinganisa ngoMathole lokuqala uzothi masethi baba mntanami akubalanga athi awume kancane babumthembu usaqeda ukwezisono ayike ngizolisa angifuni asaluka kumthembu ngiyamthanda athi aqeda ulusi babumthembu kona unsibande mama hawu Nkosi so uzogcina ngabana singalandeli. So kufanele angazi ngokuyasithanda usifele kufanele bethi oh shona khona ayike into azoyenza bazosana abasalayo bahamba. So akufanele azi ngokuyasithanda uNkulunkulu wafaka uthando kuye. So lolu uthando akaliphiphile kodwa luzophazamisa irethe kufanele angayazi ukuthi. So ke ngenxa yephiphi kuyokwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafile kuKristu bayavuka kuqala verse 17 khona thina sisekhona siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini sihlangabeza inkosi emoyeni yena ngeke afike emafwini. Umuzwa uPawulu ethi ngangena kwelesikhathi niyawazi amazwi mathathu niyawazi ahlukana kanjani anwazi. So uJesu uzosilinda ezulwini lesibili asilinde kwelesibili thina sisikwemela ukuhlangana naye emoyeni izulu lesibili lesithathu isezulwini. Ispace ukusuka la enhlabathini uye emafwini izulu lokuqala space sibizwa ngezulu. Ukusuka emafwini uye esibhakabhakeni izulu lesibili space ngale kwesibhakabhaka izulu lesithathu. So uJesu usilinde ezulwini lesibili emoyeni isho njalo izwi hayi emkhathini masebenzile lo gama igama lomkhathi lisetshenziselwa amadimoni kuthiwa amandla omkhathi. Ungathi uJesu usilinde emkhathini uyosilinde emoyeni noma usuthi umkhathi usuhlangana nolimi lwamadimoni. Ugadi iBhayibheli mawufunda ungafaneleki izinto ngoba zingumsebenzi wethile asilinde emkhathini silinde emoyeni. Emkhathini ihlala amadimoni usathane siyamzana bazalwane. So uJesu uzosilinda emoyeni balalabalele bazovuka kuqala basilinde emafwini siguqulwe nathi sihlangane sonke emafwini isithathe imoto yasezulwini engamafu isise kwindodana isemoyeni isisithathe indodana isise kubaba isesifikile. Yilokho ukuhlwithwa kwebandla khona-ke thina sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini sihlangabeza inkosi emoyeni kanjalo-ke siyakuba nayo inkosi njalo ngakho duduzanani ngalawo mazwi. So uma uyilalela lento akudingeki u-2 days we-rapture ukuthi u-23 no-24 kuzokuthathwa abantu ngoba abaqoqwa umuntu omunye kuyazenzekela ngokukhazima kweso sokuthola kwabaseKorinte. Inkosi uJesu ayidingi izinto eziningi. Masibheka abaseKorinte chapter 15 sikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla. Uthi umpostoli Paul ehola umoya ongcwele. Ngiyithanda ukusho bafundisi ungavele uthi umpostoli Paul wabhala ukuthi singathi ebhala ingqondo yakhe wenza iBhayibheli libe lula libe lihle. Sekela ngokuthi umpostoli Paul ehola umoya ongcwele wabhala wathi ngoba akekho umuntu ongabhala ukuhlakanipha wasemhlabeni. Vele umoya ongcwele usiholanga ngoba mavese ehlangana wahlanganisa ehlangana nje number 1 ngeke wahlanganise ngenyanga umoya ongcwele omhlanganisela wona. So umnikazi wezwi olaziyo nomhlanganisela engangantshela lelilanga sibe ngizodlula namanje abantu abayi-understand indlela engisebenza ngayo ngishumayela ngayo
le abangekho kumoya bethi inyama hlumela inyama kuba namanozi. Siphiwe izipho ngendlela engafani. Mina uma ngilungiselela inkonzo ngiyathandaza ngibe senginika uNkulunkulu ithuba. Ingakho ngolesihlanu ngithi ningangithinta ngifune nginamabooking. Ngoba ngesikhathi sami noNkulunkulu ngenza inkonzo. Ngesikhathi ngenza inkonzo amanozi kunezwe ukukhuluma la lithi bhala leli vesi. Lithazo iqedwe sekuhamba uthathe leli ulandelise ngaleli. Lithazo iqedwe bese kuhamba olandelela. So ngifika kimsekinini nasengiwathunga athungiwe yini sengiyawadlulisa kunini. Abesethi kosenyameni awula prepare lo thina sifundo uzovela kukhulume. Akusebenzi kanjalo. Ngikuthisha ngiyafundisa yakuthisha ufundisa ngekhaya. So kodwa umvangeli mayivangela akavangeli ngamanozi. Fundani iphiwe ngcwele asisebenzi ngokufana. Kodwa futhi ngiyakwazi ukuvangela. Lezi ngozo leziphathi nenzi wanamanozi. So iziphathi nenzi ngize ngithi ngizokwenza ukuthi ngithole sengenza ukuba. So ke understand uNkulunkulu akaqondakala. Ingakho uDavid kwathiwa khuluma ngelitshe walishaya lokade lishayile wathola isijeziso sokuthi akasezungene phela. uNkulunkulu ungamcreate ungathi ngokutheka izolo kusho ukuthi namhlanje unendlela zakhe. Niyakuzwa lokho kwazalwayo. So ke ungazami-ke futhi naho wenza le nto engenzayo okwenza ngenyama ibisingasebenzi. Ngoba yena njengoba engenzisa nje okunye kwakho ukutshala la ngithi ngingakafiki la ngibe sengazi ukuthi ngizothi ngoba kutshaliwe ngolo. So wena uma kungatshaliwe uzolokhu usiphelisa amabhayibheli asivuleni la asivuleni nawe yaphenula. So wena yesebenza ngendlela oyinikwe uNkulunkulu ungasakuba umuntu ikopi yiba i-original. Asidluleke ngikhuluma ngomapostoli Paul ebhala umoya kaNkulunkulu 1 Corinthians chapter 15 verse 51. Bhekani ngiyalitshela imfihlakalo asikulala sonke kepha siyakuguqulwa sonke. Why esho njalo? Ngoba balele babevuka bavuka bengenakho ukubona beguquliwe sibengabonakala emhlabeni. Ubonakala amathuna nje avuliwe. Enkosini isiwelewela abantu bexabana ubani bendithuna kababa ubani bembukuthi ngoba amathuna azovuleka wona. Tholakala ukuthi akothamba sekolutho ezifunduntshontshwe kanti uguquliwe. Guqula nethambo guqula yonke into yakhe ebonakala. Bese yasilinde emoyeni bese thina sifundo verse 2 uthi ke ngesikhashanyana ngokuphazima kweso verse 52 ngetilongo lokugcina ngokuba itilongo liyakhala abafile bavuswe bengenakubona thina siguqulwe verse 53 ngokuba lokho okubolayo kumele ukwembatha ungaboli nalokho okufayo kumele ukwembatha ukungafi. Lento izokwenzeka ngosuku leretha ifuneka yenzeke manje usaphila. Okufayo kumbatha ungafi ngokuthi uhlukane nesono lifize izwe kuwathi uPostoli Paul izwe libethelwe kimi nami kulo. Yini ukubethelwa kwezwe umuntu na? Malibethele izwe kusho ukuthi lifile kuwena nawe futhi ufile kulo. Umuntu ofile akasenzi isono. Ngokunjani ufile? Umuntu ofile akanamizwa. Ngokunjani ufile? Ngazi ukuthi angakangizwa ngizwe. Khona abantu abanenkinga yokuthi mabebonilwa zenza inkonzo kuvuka imizwa yobona. Akafileke lowo muntu maqondana nani nenkanuko. Sithi samili abuka isophi ku-TV abantu beqabulana kuvuka imizwa yena akafile makuthiwa yifa maqondana nezwe life kuwe. Kusho ukuthi wena uma ubona noma yini ufana bekungcolisa ikungcolisa. Ngokunjani ufile. So kufaneleke okufayo kwembatha ungafi. So kusho ukuthi lento eyinyama imbatha umoya. Lokho engikushilo ekonzweni uqala uyafihlwa noKristu kuNkulunkulu. Wasekolose chapter 3 verse 3 ufihlwe. Mawufihliwe uzwakala kahle masikhuluma abantu bakhandwa ngamanje uStefano masikhuluma ngoStefano. uStefano bezomkhanda ngamanje uthi esamgubukela amazwi ngibona izulu livulekile
indodana kaNkulunkulu imi ngakwesokunene sikaBaba. Umizwa yini uJesu? Yini enze Jesu? Amen. Ngoba bakhanda uStefane ngamatshe. uStefane ufihliwe kuJesu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. In other words, ngesikhathi eshaya ngamatshe uStefane kubuhlungu kuJesu esezulwini. Uyasukuma uyabheka emhlabeni ubani ongishaya ngamatshe. Ngoba sifihliwe athi mayesesifulela kuMathewu 25 ngangilambile wangidisha ukudla ngangomile wangiphuzisa bethi okuphi inkosi athi okwenziwa abancinyane. So into eyenza umntwana kaNkulunkulu yenza kuJesu ngoba lo muntu ufihlwe kuJesu akekho emhlabeni. So uMathewu apostoli Paul ke akumina ophila uKristu uphila kumina. So vice versa, uma ngingekho mina ngifihlwe kuJesu, uJesu owehlile occupied umzimba. Ingakho-ke uma siphila iqiniso ukungcwele. Ngifuna manje ngitshale mongibona ngijoka ngenze ijoke. Uyakubuza uJesu uyayenza ijoke. Ngoba mina ophila ngathi uJesu ophila yini. So kusho ukuthi sengibuyile kuyena sengiyinyama because enza amajoke. So ngemayibuya lezo futhi ibandla siyasala. Ngoba ukho kuyo. Uthi verse 4 kaKolose chapter 3 nxa ebonakaliswa niyobonakaliswa naye. So kusho ukuthi siyobe silapha kuye emoyeni. Yena ebelathi emhlabathini. Ngoba ngeke ufuthele uJesu engekho kwena. uJesu akahlali njengoJesu kuwe. Uhlala umoya ongcwele. So ngeke ufuthele umoya ongcwele ungenayo. So kufanele umoya ongcwele okhuphaye wena. Bazokhumbula befundisa nani niyazi benze emabandeni bakhulela umuntu idemon umuntu onedemon athi ngeke uphume la mina umuso wami uhlezi kahle ukhuluma idemon ayiyena likuphi likubuye. So umuntu ongakholwa akuphili yena uphila idemon yena ngeke ufihle emkhathini kusathana nokholwayo-ke akekho la ufihle ezulwini kwesokunene ufihle kuKristu. Ngithemba seniyayizwa leyo. Dimoni wonkulekelele ekhuluma ikhuluma ezifini lo muntu uzihloyela uzwa ngenkulumo ukuthi akuyena lo muntu ukhuluma umoya kuyena. Injalo-ke leyo masingakhula sifunde leyo nto sokwazi malithi izinto enkosi asibambene nenyama negazi sibambene nomuntu. So umuntu ethuka awuzolimala ukuthi wena uthuka uyena uthuka umoya uyena. Umuntu ekushaya uyena ushaya umoya uyena. Yabona sizaphila kumele emhlabeni lokhu abatholele ungenza leli izwi kwesitethi kaKolose chapter 3 lithi uma unensolo nomunye mthethelele ungamconfront. Ngokuzomconfront uthotabonile usumconfrontile wena uyamsuka if umuntu umsola umconfront mthethelele ngokuzobona mhlawumbe akayenzile cabanga usuxabane naye. So yazi ukuthi-ke umuntu ongakholwa akuphiliyena. Umuntu engakholwa kwenza into bayenziwa uyena. Kodwa mesefika ezulwini uzojeziswa kuthiwa kwangena uyidimoni wavumelana nedimoni awuphuma umzimba wakho. So-ke make wakubamba leyo mfihlakalo somkhonza uNkulunkulu uyeke ukwenza into ukuthi akumina uhloniphe umzimba okuwona ukuthi uyithempeli kaMoya Ongcwele. Kusho ukuthi uyithempeli kaMoya Ongcwele. Mawuthatha wenza izinto ekhanda lakho uNkulunkulu amnyamazona uma inwele wena wenza yonke into ithempeli kaMoya Ongcwele. Ubani wenza yonke? Idimoni elikwena kodwa kuzojeza wena ngoba wena uvumelile. So masenze izinto singabantwana bakaNkulunkulu senziswa umoya kaNkulunkulu izinto. Yingakho-ke uma kwenzeka ngikhulekela umuntu esina ngimtshela ukubonga uJesu mina ngenza ngani. Ngoba iqiniso lithi akumina ngempela. Kodwa lo muntu ophila kimi yena akamboni ukuthi ngiyabonga bamfana ungamboni. Mina ngenza ngani. Uthi ngiyophila kimi. Ngoba mina ngikho la ngingakwesokunene sikaBaba ekhaya. And manje ngakhumbula leyo ngingaya ukudla isona. Ngoba uzothi ngisizwe silandana leso ngoba ngikho ngedala. Isidle ngomzimba kaJesu kuyena okuphayile ngeke ngisidle isona. Yabona lo simple as that. So asikhulile khulani kumoya abahamba ngomoya bayamelana nenyama.
umoya nenyama kushayisana. So kufanele-ke okubolayo kugingwe ukungaboli. Uthi uma uhamba uphile emhlabeni bengahambi wena, umoya kaNkulunkulu okuwena. Yingakho-ke lithi izwi leNkosi u-54, kepha nxa lokho okubolayo sekwembethe ungaboli, nalokho okufayo sekwembethe ungafi, kuza kugcwaliseka izwi elotshiweyo Isaya 25 verse 8 lithi ukufa kugingiwe kwaba ngukunqoba. Kuyagwinywa ukufa kube ngukunqoba. Verse 55, ufa ufa kuphi ukunqoba kwakho na? Ufa luphi udosi lwakho na? Bese lithi udosi lokufa isono. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asihlatiseke lento uma kuthiwa udosi lokufa isono. Neyazi inyosi nodosi angithi mayenganginyela la lizobalekiswa ngoba nginyelwe udosi lwenyosi. Lithi-ke lelizwi udosi lokufa isono. So uma wenza isono utinyelwe ukufa uzofa ngoba udle isono. Lento yakhulunywa uNkulunkulu ku-Adamu, uma udle nokudla kulo muthi uyofa nokufa. Ithi inyoka uNkulunkulu konje nizofana naye, ngeke nife, ngoba bakhuluma from different platforms. Inyoka ikhuluma ngenyama, ngokufa kokuphuma komoya emphefumulweni. uNkulunkulu wayekhuluma ngokufa komphefumulo uhlukana naye ngokungcwele. Ithi inyoka ngeke nife nizofana noNkulunkulu. Kwenzekani? Bafa ngoba wabaxosha uNkulunkulu e-Edeni. Ukuphuma kwabe e-Edeni ukufa kwabo. So-ke uma malithi-ke udosi lokufa isono. So uma udla isono ukufa sekutinyele okuzorizatha ekufeni kwesibili okuyithini lomlilo. So ususenza isono ngoba udosi lokufa isono. Immediately wenza isono uthola injection yokufa. Wenza esinye uthola injection yokufa. Wenza esinye othi usuko bese uphuma umphefumulo. Asikhuluma lokho okufa bese lesihogwe ngoba isono kade silokhu sikutinyela nawe ngabe ukufa bekutinyela ngesono nawe nawe. So isono yinto okusiyeke. Isono ukuthi sihlukane nayo ngoba isono sidonsela ukuthi ukufa kwesibili okuyisihogo. Lithi-ke udosi lokufa isono. Amandla esono ngumthetho. Kusho ukuthini ukuthi amandla esono ngumthetho? Ngizofunda khona manje izwi. Isono sasikhona umthetho kunye. Ake ngibuye ngizela ngibe practical. Uma ungafika lapho amansibana sibekele ibheki, sibekele yonke bese sithe noma umnsibane sisayedolobheni siyabuya. Sihambe sedolobheni mhlawumbe after 2-3 hours esikole. Yazi sokufica usahlezi la sikushiya khona. Yindaba asikushayelanga umthetho. Isono sasikhona umthetho ungekho. Isono sinawo amandla umthetho ungekho. Phinde sisho sempilo. Sifikile kwaNtulwane sisakushiya sedolobheni. Nanti ibheki nakho konke siyacela umadolobheni futhi. Ungalivuli siphume yazokuvula singaphinde edolobheni. Ngoba uyakudle yile la. Wathi bethi ngingavuli. Wathi bethi ngingumthetho. Umthetho unika isono amandla. Ngiyangizwa kodwa. Yelelani ukuyishaya umthetho. uJesu wezogcwalisa ngoba umthetho awulungisisi umuntu. Wenza wone umthetho. Awulungisisi umuntu umthetho. Manje nje ungavulile uzovula. Ngoba ufunwa yini nabathi ngiyavula. Kodwa uma uvele washiwa nje uzoyihlalela kamnandi. Ungakhathazwa phambi kwesukuma ube endlini encane ubuyifuna uyihlalela. Ukunjani umthetho unjani? Awulaleli abaseRoma 5 verse 12 uthini. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa. Ukufa kwangena ngani? Ngesono. Ngesikhathi bengaboni uAdamu noEva kwabuya ukufa. Asikhulumi ngokufa kokuphuma kwani komphefumulo
Sikhuluma ngokufa kokususwa kwabo ensimini yaseEdeni. Babengeke bakhishwe eEdeni ukuba bonana. Kodwa ukubona kwabo kubenza kanjani? Baxoshwe eEdeni. Nawe ngeke ungangene ezulwini uma ungonanga. Kodwa ngeke usuwonile, usuzogcina esibhedlela. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu omunye nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke lokhu bonke bonile. Ngenxa yokuthi khona ubaba wethu u-Adamu, ukufa kwase kusifikela sona. Verse 13, ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho. Yezwani, isono sasivele sikhona ezweni kungakabikho umthetho. Yazi ngikholelwa ekutheni ngithini-ke manje? Isono sifana nami nawe, siwumuntu, ngiyayazi siwumuntu, kodwa siwumuntu. Kodwa isono sasikhona ezweni, kodwa senzanga lutho umthetho ongekho. So njengoba nami ngikhona ezweni nawe ukhona ezweni, so isono sasikhona, sasi-exist. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Isono nje asikho, umthetho ongekho. Yekani kushayela umthetho. Khona abantu labathi njalo ngolwesithathu ngiyafasta umthetho lo. Endizothi usukenzani lento ukujwayelele fasting yakho. Ukhumbule usudlile ngolwesithathu sendlile. Isono engene ezulwini umthetho wakho. Ngeke ezulwini. Asiyeke ukushayela umthetho. Yeke ukufasta ngomthetho. Yeke ukuthi njalo nje mina ngeviki ngithatha 3 days. Wokuthatha 2, wokuthatha 5. Usathana ngakuqonda ngakuplaneni. Usukuba into eyodwa umthetho. Njengoba kade ngikhuluma sokwedlula abantu abayeke ukukhipha kweshumi komthetho. Yeke ukukhipha umthetho. Lokho kuzophephisa. Ngengenzi example. Kufanele ukhiphe u580 cents. Mawubona 10% wakho. Ngempela 10% 580 cents. Fanele ukhiphele 580 cents. Uyafika ku-ATM inqabe imali. Usuwonile ngokunjani ayingenanga umthetho. Kanti wena ku-580 cents kubuvela ukuthi isikole ka-580 akuthi 540. Yesikorisho. Hili langa ngithi 560. Ifika yena ukuthi ayifaka ingangeni. Athi uNkulunkulu uhlala weqisa awonile ungasisona. Ngokunjani ukhipha umthetho. Umthetho uyahlula ngokuzowephula esikhobeni. Umthetho asiyeke ukudlala umthetho. So nokweshumi usukhipha ngomthetho. Usungazobalela uNkulunkulu amasente. Okugcinile wakulondoloza ukhokile yakhe. Uyakubalela ngomdla wakho. Ubalela amasente to the last cent. Calculate impela weshumi ungalo usiyakunika. Wewe usiza ukwenza umthetho wena. Kanti wena usikwenza umthetho wenza inkonzo. Inkonzo yenza ukukhululekile. So ukuthi mhlawumbe uphazamile athi uNkulunkulu uhlale ngiyakho imali. Ngiyabona ukuthi i-ATM ushayile. Athalalise ukuhamba ezulwini. Kanti ukweshumi ukhiphe ngaphelele lo nyaka. Akudlulise ukuhlala ukhipha wena. Kwendlula-ke nje lapho. Asiyeke ukushayela umthetho. Khona abantu abathi ngesonto nje mina ngile. Kodwa ngoshumayela. Ngoba yile sekuphuma enkonzweni. Sibe khona isimo sikuphoqayo umuntu enzima umuntu bakunika ukudla, ukunqabela ukudla. Hayi angeke mina ngesonto ngiyafasta. Usuphumile ukufasting usunjani usutshela umuntu. Kanti wayishayela umthetho. So asiyeke nje isono. Khona kukhulunywa uNkulunkulu ngesono. Kufanele understand isono yini. uNkulunkulu uma ekhuluma noKhayini, Khayini umaleleni nawe. Athi uNkulunkulu umnikelo umuntu enza kahle yawenza uyamamukela, ongenzi kahle uyamamukela. Abesethi bheka isono sihlezi ngasemnyango. Mawulalele leyo ngalo isono sihlezi ngasemnyango. Isono futhi siyaphila, isono siyahuman being, enganendlezi. Sihlezi ngasemnyango. Kodwa ukunqanela kwaso ukuwe, usho njalo. Isono sisemnyango kodwa ukunqanela kwaso ukuwe. So wena uzokwenza sisuke emnyango sizongena wena. Kodwa sona sihlezi emnyango.
lithi-ke lelizwi isono sasikhona ezweni ungekho umthetho. Sasingahambi umuntu, sasingakhathazi umuntu isono asihluphi umuntu. Ake ube nomthetho uzosithola isono. Zishayela umthetho uzosithola isono. Yelani ukushayela umthetho. Ukushayela umthetho ukuthembisa umuntu into bese ungayifezi. Usulwa yena useprize. Ngiyangizwa ngikuba nje lesimple ezibala ezifaka umuntu esikhobweni. Useprize umuntu lesibana ukwenza iphathi. Usezoyilindela ke lo muntu anokukhuluma indaba emibili emibili imali awunayo. Kanti ukuthulile nje wena. Asifuni ukukhuluma isithule sixoxe noNkulunkulu wethu. So isono lesasikhona ezweni. Ngokuba isono ngesikhathi sasikhona ezweni kungabe kumthetho isono sibalele umthetho ungekho. No, ukufa kwabusa kusukela kuAdamu kwaze kwaba uMose naphezulu kwabangonanga ngendlela isekho sika-Adamu isibalekiso sakhe. Isono sabusa ezweni. Sibusiswa yini na? Ngoba uAdamu uvumile ukuyenza umkakhe wavuma ukuyenza no. uNkulunkulu uthe mayidala umuntu wathi masimfuze. Usakhe ngomfanekiso wakhe wathi masimfuze sibuse. The day umuntu ona wakudedela ukubusa kwabusisono. Umuntu lo wayeka lapho ukubusa. Kodwa ngenxa yokuthi sinabafundisi nabaprofeti abangalazi izwi kahle noma abangaunderstand. Kuthiwa thina sadela ukubusa. Uzani ngizokunqaka imoto, uzani ngizokunqaka imshana. Khulunywa ngalokho ukubusa. Isono sibusile ngoba thina sidedele ukubusa sanika amandla isono. Sono sasikhona sihlalele enyama sibusa kufanele. Kodwa mhlaba uEva wadedela walimaza noAdamu kwaphela ukubusa sabusa isono. Kusho njalo ngoba chapter 5 verse 14 nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdamu kwaze kwaba uMose naphezulu kwabo ngonanga ngendlela efanayo kwabusa ukufa. Ingakho uJesu kwabiza ukuthi afe wayezogudlula lokhu kufa spiritually ukuze singabe sisafa. Yikho betokholwa yimi unophilo phakathi. Akasayi kwahlulelweni udlulile ekufeni wangena ephileni. Asidlulele ekufeni lokhu kufa okwabusa kusukela kuAdamu. Susa ukufa phezu kwakho. Ukufa makungabusi ubusa ngesono. Ubudosi lokufa isono. Mawa isono uqedile. Kodwa mawenza isono ngokaSathane, ngokuSathane wona wasekuqaleni. Kodwa bayibona. Elizothi imnandi. Imnandi bayibona. Phuma kwelinye lesikukele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Wasiqedelela kwaseKorinte 15 abebekhuluma ngokuthi soguqulwa sonke. Bese ethi verse 57 ke 58 makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu Jesu Kristu. Akekho umuntu esinqoba ngaye, sinqoba ngoJesu. Bafowethu sinqoba ngoJesu. Ake wadela uJesu uphelile. Ayikho impendulo yanoma yiphi problem phansi komthunzi welanga ngaphandle kukaJesu. Solution yanoma inkinga yakho uJesu. Khona lo mfanekiso nawuthanda ngoba ngixoxela ngihlale ngokuxoxa. Wendoda ethize yayishaya umkakhe. Ifike emsebenzini babonye. Babuze yini kwenzekeni ngathi umuntu hayi umuntu mayewarawe ushayiwe wena. Hayi ngishaywa. Bathatha kuzoleni sibana futhi kumabo. Hayi ngibani bakambize nje noma umthetho thina sikhokhele. Kwenze njani? Ngishaya umfazi wakho. Uyashaya uyasula uyamsula. Ayizungumselele. Asiphose ufike ekhaya ntambama namhlanje. Hayi baphuza ukufika. Bese kulalela. Uzongena ufuna umdelele ngabo. Mawuqeda umdelele bese ucishe ikhandlela. Uvula umnyango kubo. Ngoba sengena mina ngishayele. Ngishayana. Bese ngiyaphuma ungene wena khanyisa ikhandlela. Ayingena indoda. Ufike umdelele. Imthinti. Testa tuzama ukula khandlela kulumnyango. Indoda ingene
ayimtitile ngemvubu umfazi iqhobisa imvubu ayakhala ngeke ngiphinde isekabani ngixolele hawu isekabani ngixolele ngeke ngiphinde mhlanalo bese yaphuma ingene le igwala eshaywa khanyise ikhandlela ithi ngizokuphinda ukuthi sika leyo ngepolisi baba ngepolisi akuyena umshayeli nathi sidedela usathane uJesu wasishayela esiphambanweni waqeda naye kodwa ziningi oxhashaza usathane kodwa bakithi hawu ungathi ubhuti omdala esishayelile omshawa umnabisi usathane owethu kodwa ukuthi sika ngakho ngiyaxolisa ngeke ngiphinde hambe esibhokweni hamba ngegama lakhe sinamandla sithuma amadimoni esibhokweni nosathane siyamthuma esibhokweni ayosha ngakafika isikhathi abuya aphumeke ngoba vele sikafika isikhathi sakhe amandla siwanikezile kodwa sivuma ukuzodlala usathane simshayele bafowethu baqedwa ngaye hayi kahle so-ke injalo indaba yokuchithwa kwebandla so siyambonga uNkulunkulu osiphukunqoba ngenkosi yethu Jesu Kristu ngakho-ke bazalwane bami verse 58 abathandekayo yibani nabagxilile nabangaxegiwe abavame njalo emsebenzini kaNkulunkulu nazi ukuthi ukusebenza kwenu akusilo ize enkosini yini oyenza umsebenzi kaNkulunkulu wenzani ebandleni okulo wenzani uyawusapota umsebenzi kaNkulunkulu noma incebe iyahlupheka nje yodwa ehlayeluka lize liframe lithi idla imali yazi ukuthi abanye abantu nabaswele ukuthi badla imali bengayidlanga ukuthi ngiyithazele angisho ukuthi abayidli bayidla ake ngakhe lento eyenzekayo ngamabomu nanti ikomiti liphethe imali kwakuthi bandithi cela imali kapetroli kuye Greater bangini manguya kusasa noma kusasa Monday khona kufuna ama-blocks ofuna ngiwathenge ufuna ukwakhile ngicela ngizimali ama-blocks madoda bangini ngalelala ngomakhi sifuna 20 bags sicela ngo-20 mawucabanga nekwazi ukuyayidla noma ngithi ubani kahle seyitshela zonke iy'nsuku namhlanje ufuna imali kusasa ufuna imali uNkulunkulu owaziyo obona uyabona ngiyidla imali umuntu ucabanga uthini ngiyayidla imali so yekani ukuframe abefundisi bethu angithi kabayidla ngasi kodwa ngesinye isikhathi nokwenza iphutha lithi udla imali angakayidlanga kwenza umsebenzi kaNkulunkulu bese ungahambi umsebenzi kaNkulunkulu ngoba nikolosana imali emakomitini so-ke asikufunde ukuthi asenzele okuhle endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu ekubusisile ngemali angithenga isaka kaSimene mfundisi nanti isaka kaSimene siqhubeke sakhe omunye athenga itrakhi esitabatha asiqhubeke sakhe ithi thina imali abazalwane kodwa kukhona umzalwane ngofuthayo ngoba uNkulunkulu ukubusisela ukuthi wenza umsebenzi wakhe kade sikhuluma ekuseni ukuthi nanka amakhabishi kodwa amazwane ibayini awufuni kwelinye ibayini ufuna ikhabishi nazofika kanjani lapho uqale kumlale ibayini so uNkulunkulu unikeze wena imali ngoba efuna ukuthi uyifake emsebenzini wakhe wena uyifake ubani uzothola isijeziso wena ungahamba umsebenzi kaNkulunkulu ngakho-ke kulezi nkonzo ezimbili sesithaze umahluko phakathi kokuhlwithwa kwebandla naphakathi kokufika kwenkosi uJesu izohlala emhlabeni ngakho-ke asibuyeleke kuThesalonika wesibili chapter 2 sesiyalapha verse 1 and 2 siyanxusa abazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kuyo ukuba ningahleli ninyakaziswe engqondweni yenu abantu be-social media-ke banyakazisiwe ngasimanje kakhulu kwatatazela ukuthiwa kuhlwithwa ibandla sanga sethe siyachaza ukuthi akekho owaziyo athiwa hhayi uJesu uJehova ubhalile lapho eTestamenteni Omdala akenzi ukuthi angatsheleli iy'nto zakhe utshele iy'nto zakhe anazi nina anibazi abanye babo uNkulunkulu yasambulela ngeke ukhole mangakutshela abanye babo abathi uJesu uthe bayalala bengendlalele meaning bayafeba avuke lapho ekufebeni athi uJesu uthe nimlalele nini kusukani umuntu mayethe uJesu uthe
akusukulutho akuedeki lutho koze usuku lokwahlulele lapho uJesu ezothi ngifuna ukuveza obani uhlale ukuthi uhamba namba nawe ihubo namba 50 eyichazela lengasho lezinto uthi uhambisana nefebo uhambisana nabaphilayo uhambisana namathola amasela athi ukwenzile ngathula ngizokubeka phambi kwamehlo akho. It's one of the systems akayenzile akubanga mnyama for 3 days ngoba befuna ukubaveza ukuthi bangobani. Ukuyadalula uNkulunkulu uyayenza into akujwayele athi ukwenzile ngathula waphila ngathula ngizokuveza. uNkulunkulu uzibophezele ngaso sonke isikhathi ukuthi into esiyikhulumayo thina izinceku zakhe uzoyenza. Nengizwa into esiyikhulumayo uzoyenza kodwa mhla womkhulumela into angayifuni uveze obani uyikhuluma into engenzeki. Washo kimi one day ngimtshela ngale ndawo eyalapha entabeni eyadliwa ngathi mangithi ngiyokhuluma kuyona wathi ungaka ngisakwazi ukudlula izinto zakho ngoba uzokhuluma kwezizobuhlungu benhliziyo bese kufanele ngilenze izwi lakho khona izinto uNkulunkulu azenzayo esizikhulumile ngoba efuna ukuprove ukuthi uhamba nawe kanti zizoveza negative uthi uzosuke wena ukhulume ngobuhlungu benhliziyo bese bethi uyathaba angi-understandanga kodwa ngamlalela. Emva kwenyanga ezimbalwa kwafika kimi ukuthi umalume wakhona uhambe wayobathethisa ngiyileni ndawo kaNsibanga wathetha ngazi lenyaka yini wahamba kuphelanga iviki ingane encane less than 12 months yakhe basebethi kulawo malume wabuye ngonansi lesho uNkulunkulu ngenxa yokuthi kwethizo ngizokhuluma ngidlule mase ngidlulile bese kwenzekile into sithonzi bani ngizoduma kanjani futhi abantu bathatha ukulala sanje indawo yakho wafina. So akufanele sikhulume ngaso sonke isikhathi ngoba kunezinto osizikhulumile ngoba uNkulunkulu uhamba nawe azenze bese kuzola wena negama lakhe. So we must come as uJesu uthe kuzohamba ekhambe abese kudalula ukuthi uhlala uthi ushilo ngabashona unjalo uJesu simbonza. Ingakho-ke ngimfundisa ukuthi hlala ezwini uJesu akaphikisa izwi lakhe yenzani izwi mawenza izwi uyophila kuze kube phakade kodwa uma ungalenzi izwi uzoba nenkinga. Lithi-ke ningahlezi niyakazise engqondweni ningethusi noma umoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi sengathi usuku lukaKristu selifikile mangabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba lokufika usuku kungaveli qala ukuhlobuka. Abantu abakahlukazi basazohlubuka abantu basazohlubuka abakahlubuka. Last month ngihlubuke lo mfundisi basazohlubuka abantu abakahlubuka mase behlubuka-ke okwazi ukuthi-ke usuku lwenkosi seluseduze. Ngoba besihamba nekuseminari nekuseni nekhaya lezwi lisakhula it's about 10,300 mase behlubuka libona drop lizabo 4-5 lizabo 2,000 okwazi usuku lwenkosi elifikile. Abantu banjani bahlubuka amabandla anciphe lawo akhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Sike bangabikho umuntu omkhohlisayo nangephindela ngoba lokufika kungaveli qala usuku umuntu ongenamthetho man of the sin or man of sin the son of perdition indodana yokulahla omelana nakho konke nosihlukumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azazi ayisemthethweni likaNkulunkulu. Nikhumbule ukuthi uSathane naye yazokuqula azenze ingelosi yokukhala. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kufanele ukwazi uSathane uyakwazi ukuziguqula ngelosi yokukhala iyodwa ingakwazi ukuyenza. Inherita i-whiteness angeke kavele kuSathane ngowesimhlophe nangenkosi akakwazi ukwenza kamsula kodwa ngavele egqoke into
azenze ngelo sokukhanya kutshela iBhayibheli uvuka ukuthi uJesu kade ethi yini. Mina ngibuza umbuzo wodwa umuntu begqokeni lo Jesu. Bekungemhlophe angeke. Mayengeyona ingubo emhlophe akusiyena uJesu. Number 2 wayesethi mayiseshilo lonto ngibhekizwe liyahlonishwa. Malingayishwa noma siphele. So angisuhamba ngithatha noma yini. Alukufika usuku kungakaveli ukusuka. Kungakafika abantu abazozibeka ethempelini bazenze uNkulunkulu. Kufika umuntu ozomelana nakho konke nosikhukhumeza phezu kwakho konke uthonga uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azazihlala ethempelini likaNkulunkulu. Yazi ngitshela imfihlakalo. Izinto enginazo ephakazwe ukube ngiyalitshela zona angazi ngabe sebenze njani. Abanye benu ngabe sebaphuma bayeka, abanye benu ngaba balali bayangikhulekela. Ngiyahlaselwa mina secretly ningazi. Ngihlaselwe ngezinto ezenzakalayo emhlabeni. Kube nabantu abafuna ukungiphathisa ikhaya lezwi benginikeza ama-suggestions. Kodwa nabo ufuna ngibaphendule kahle bangalimali ngoba nabo uJesu wabafela. Kodwa babe nama-suggestions ukuthi bawalalela ubone ukuthi aphikisa le nto engishumayelayo. Uze umuntu nani uzosuggesta. Akaboni ukuthi ube yisithi singuSathane. uSathane uthuma noma ubani to destroy us. Kufanele nikwazi ubona udonsa nendlela uNkulunkulu. Kodwa bona bonke befundisa boza kuwe engibathumile. Akona bonke abantu abafike ebandleni abamenywe mina abanye balethwe isitho sizoshaya umsebenzi. So kufanele senze nani thina bazalwane? Sibathande. Kodwa singabathembi. Ngiyangizwa nalo ama-branching bafundisi bami bethu ama-branch bathandeni abazalwane, bathandeni abafikayo nenzizwe. Lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kodwa ningabethembi and wenzile. Lithi uqale kusiya umuntu othemba kumuntu. Kodwa usisiya umuntu othemba kuJehova nowenza uJehova ithemba lakhe. Kodwa thina sibhizelani sithemba abantu. Kusidonsela isiqalekiso. So abantu abeza bezosijoyina sibathande singabathembi. Akusona isona ngomthembu umuntu wenzizwe. Ngoba mawusubonakele uwosho kuqala besibana ngiphoqile bengithemba. Njengoba lo muntu lokuphoqela akalazi ngizofela kuphendula athi ungithembelani. Kuyilandela isiqalekiso. Ngoba kuthi mase kushoya ungithembelani. Yazi mfethu wangibhoqa ngithemba kangaka ungithembelani. Athi ngikholwa wena ngithi iBhayibheli ngomthembu umuntu. Sidinga abantu abazositshela kanjalo ukuthi siphendule sibone. Musumthemba umuntu umthande. Ngoba isiZulwini uzothola icala lokuthi awumthandanga. Wathi umbona nje umpilo bani. That is wrong. Umthande umgone wathi ungumthembi. Uyophumelela empilweni yakho yokholo. Ngokuba-ke abanjalo bangabapostoli bamanga izisebenzi ezigodisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi ngomuntu uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Ngakho-ke akuyinto enkulu nezikhonzi zakhe maziguqula ingelosi yokukhanya. uSathane unezambulo. uSathane uyamthatha umuntu emhlabeni ayomkhombisa isibongo. Umuntu athi uJesu. uSathane uyamthatha umuntu ayomkhombisa elakhe izulu. Eli-imitation ongelona lela athi umuntu ungithathile ongibonisa izulu uJesu. Banake uJesu umthatha uSathane. Mhlawumbe ufuna uzoshaya leli bande entabeni. Sikuthatha sikule platform singamuntu onezambulo kaJesu. Umbuzo wothi begqokele uJesu wakho. Ngokutshela begqoke ulowo. Hayi uJesu wesiwo begqoke ulowo. Ngasho njalo kwenye indoda. No, not joking. Ngasho njalo kwenye insizwa. Itheni iqoqa noNkulunkulu. Lensizwa yayinemlingo futhi wabona uma wayingatholanga mina wayengimshaphatha. Nami ngasizonkulunkulu. Imigili ongalayenzayo uthi wakwatshela inyanga wathi
inyanga le pathimini ngayibona le nyanga esezulwini ubebona le wathi wathi ngingayisithelisa kumina khona manje athi inyanga ungeke wathi bheke uthi ngapha msisana ngitshelo ke uthi ngapha msana ngathi avele yasithela kuye bethula inyanga yamangalo uthi kaphinda ngathi esiyayibona uthi yena uNkulunkulu uthi nje uthuthunye uNkulunkulu emabandleni uvuke ebusuku atshele uNkulunkulu ethi abantu bebele abantu bazofika bafundele enyuvesi bashumayele bathi usuka sikuma wena ba correct bazobe wrong la ahamba afike enze njalo yena ukhombiza ukuthi uNkulunkulu nombuza indodo lo uNkulunkulu wakugqokana mayelana wena okublue lo noma thi green ngathula ngathi mina njengoba usuke wafika la entabeni usuke wayazi intshumayelo yasentabeni ngakafiki wathi cha athi ngiyabona ngomkhombisa azuhamba detect amadimo ukuthi ngizoshumayela ngithini so kaphelani lezi zinto uSathane uzenza ngelosokhala bazomprofethela abantshela izinto ezikhona kanti uSathane njengoba esiprofethele nje bathi kuzoba mnyama for 3 days baprofethile bathi uJesu uzolanda ibanga mawulazi uzobona yikho lento uyibandla ngalanda namanje nakusasa nango-2031 nango-20 whatever kusekuthandeni kwakho asikwazi ukwazi ngoba ukuthi esayazi so lithi leli zwi maningashukunyiswa nanoma ngencwadi noma ngayo asibambi lesiningiziwe so siphile esikhathini esinzima kubafowethu ngakho-ke akuyinto enkulu ey'nkonzi zakhe zazinkulu ngelozokhala athi-ke umprofethi uthi Deuteronomy 18 uthi uNkulunkulu umprofethi eprofethi into ingenzeki akusiyena owami kodwa uma iprofethi into yenzeka thuzulufundi Deuteronomy 18 verse 20 up 22 uma iprofethi into yenzeka anomhlonipha lo mprofethi so ilula le ngazi uNkulunkulu isimple ufuna ukufundiswa very simple akasikutshela umuntu noma yini ziyadlula iprofethi ziyadlula izambuku kodwa izwi likaNkulunkulu limile libhuquke aya libhuquke asiyeke ukuthatha izinto ezingeke eBhayibhelini uthi uJesu ubheka ngeza njengesele busisiwo lindayo lonke izinto zakhe kuba ngabi bohambazi baze balibone ihlazo akasezindlenesela naye seshintile sesiyamazi ukuthi sangeni uthi kuyodlula izulu nomhlaba ngeke kudlule nelodwa igama likhulumile lingawenzanga umsebenzi alithumela so thina okwethu ukubambiswa asibambe ukusho kwakhe sigijime nawo kodwa nomnandi akakhulunywa uPawulu yawathanda ajulile akhulunywa ngoba kodwa nami ngizokhuluma masengishilo uthi uPawulu makaqalekiswe olushumeza ivangeli engalushumayezanga noma ekuqaleni noma ngabe ingilosi ehlezulwini nxa simtshele elinye ivangeli ongelona likaJesu Kristu makaqalekiswe nami ngisho njalo namhlanje makaqalekiswe ukushumayeza elinye ivangeli ngaphandle kwaleli engilishumayelayo nami uma sengiguqula leli ivangeli makaqalekiswe ngoba linye ivangeli likaNkulunkulu masithandaze nokubuya kwakho kwesibili siyabonga Nkosi kakhulu wangathi bangasizakala bonke abebengasi siyazi Nkosi ukuvulele umnyango lutho ukhona abazokuzwa abesebetatazela bephazamisekile nakuyo WhatsApp sinabantu abaxhumana nabanye abantu kufanele abantu bayidlulisele izinkonzo ukuze uthathe izwi lakho lithathe singakufundi sibhekise phansi siyabonga uNkulunkulu wethu ngokusho wathi izwi lakho linika ngoquke izwi lakho liyaphila likhali kunento esigadlayo sizolile izwi lakho ligijima ngaphezulu kombala lidabula amanzi lidabula umlilo izwi lakho likhali kunento esigadlayo sizolile siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba lisika lidabule lihlukanise umoya nomphefumulo amalunga nomkhathi lahlule imicabango nezizinda lokho kusithekile okubaba
Siyabonga Nkosi usisa lezi nkonzo, usise bonke abafikile bakubambisisa abakuzwile ngoba kuyizwi lakho. Ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasahluleke kodwa izwi olukhulume kithi lizosahluleka. Siyabonga Nkosi sisize sikwazi ukulenza sibizwe silenze ukuba sifane nendoda ehlakaniphile. Kungenzeki kithi lokuzwa ukuthi inkosi masibheke kuwe ngoba uzama usazi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uyasazi. Siyabonga ukuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini sisize siqikelele ukuthi angacishwa ngoba kade wawaloba, ngoba kade wasidalela izinto ezinhle, wasidalela izulu. Dumo lonke-ke usinikeza wena, usisa ibread yalapha e-Great Town, usisa umholi wayo umama uMzoli nobaba wakwakhe nomndeni wonke, busise yonke imindeni ekhona kule bread. Siyakhuleka Nkosi basikelele badinga bakusise nabaholi bama-bread yonke inkosi asentabeni ngiyabakhulekela badinga balondoloze nemindeni yabo, bakhulume izwi ebantwini nemindeni yayonke inkosi kulawo ma-bread ngiyakhulekela. Ngikhulekela abazalwane benkosi esingakhonzi nabo entabeni bangabantwana bakho abathembe negazi lakho, nabaholi bamabandla babeke kuwona nomngcwele baqinise ubamqinise ukuze sihlale sonke ekhaya ezulwini ngelinye ilanga. Uma kuwukuthi kuyakhunjula emhlabeni sikhumbule ukuthi Nkosi siyabonga wasifela wasithenga, usathane uzamile wahluleka. Ngamanye amagama Nkosi usisa bonke abantwana bakho abakhona emhlabeni bamahlela ahluleke bey'nkonzo ezahlukene, ngaba baholi bakhona ngaba abazalwane bakhona nemindeni yakhona Nkosi size imindeni engazani nawe yazani nawe. Siyabonga Nkosi sesizohamba siphindele emuva silondoloze nabanye sifike emakhaya siphephile. Udumo lonke udumo lwakho sinikeza wena kufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kwaphakade. Wena ophila wafa losuku lwesithathu wavuka uphethe ikhiye zasesifokweni lezithelo zikufa nezasesifokweni. Siyabonga Nkosi kakhulu indlela neqiniso nokuphila ngeke siye ezulwini ngaphandle kwakho. Njengoba uphethe izithelo zesifoko kunjalo ngeke singene esifokweni ungavumeli. Sisizeke uNkulunkulu wethu sibambisise iqiniso lakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ujesu Kristu inkosi.